Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibolo khona le video. Mawuqala usijona lelikhasi ya welcome igama lami ke ngusibonga konke wakandwande aka intatheli ka YouTube. Mawukuthi ke awuka subscribe mntana sekhaya ngicela ukuthi ke ucindezele leya subscribe button bese upressa nebell so that YouTube ezokunika ama notifications ngaso sonke isikhathi makhona esikufakayo khona la ekhaya. Namhlanje ke ngizokhuluma ngoBig Zulu kanye neGcokamelisha. uGcokamelisha usanda nakukhipha ke ialbum ke abantu abayithanda kakhulu. Kuleyo album kunenye ke yezingoma la athe agadla khona kuBig Zulu kodwa ke uBig Zulu wayengakaze wamphendula wavele nje wazithulela kanti ke sizwa ngandlebenye kuthiwa khona la badibana khona iGcokamelisha lagcwala amathafa kodwa ke besingalakho ubufakazi balokho useze ke wayiphendulela ke uBig Zulu kwenye yama video la ebekhuluma khona ngeGcokamelisha. Kanti ke ngaphandle ukuthi bafethu ngikhuluma kakhulu niyazi ukuthi la ekhaya asileve kakhulu ake ngivele ngunike le video uzibonele ukuthi ke uBig Zulu useze wayiphendulela wathini kweGcokamelisha. Awubambela Hey avudelela Mthandeni kanti uligwala nokuba ligwala ngahlangana nawe lapha eMontrose wabaleka kanti wemngane wami ungabonga ubalekela ngibathinta abantu besifazane ngezami izandla ngumshaya umuntu wesifazane ngezami izandla ngathi wanje kodwa sengishaye yellow bone labantu ngempama ungabobaleka mngane wami ngibashaya abafazi mina bafowethu kulula nje uNkulunkulu uyayazi into ayenzayo ukunikeza lokho okufisayo mangabe ufisa ukuvotela ijele livotela uNkulunkulu uzokunikeza ijele azakunikeza uthili kajele ngqo mangabe ufisa ukuvotela amageja avotela amageja uNkulunkulu uyokunikeza amageja uhlakule ngoDisemba kodwa mangabe ufisa ukuba nemali eningi uvusa ikhaya udla inyama votela imali eningi ingoma D go 33665. Hayi ke bafethu nonke sengiyathemba ukuthi senizibonela ukuthi yini ke le esikhuluma ngayo ukuthi uBig Zulu usiphendulele wathini kwiGcokamelisha. Sivele siyiqede ke le ndaba khona lapha kwi-comment section. Aphandle ukuthi ngikhulume kakhulu mina ngintatheli ka YouTube ngithi ke sengiyidede indawo siphinde futhi ke sihlangane ngesikhathi esilandelayo nazoka.